lama angazi ngiqala kanjani. Uyakhumbula lama ukuthi kuke kwanecala elake lenzeka lenziwa umkhulu wagcina eboshwa kudadewethu. Yebo, manje ukuboshwa kwakhe umkhulu uzoxakeka ukuthi ngena kanjani kona, kodwa uma ungangiphi indlebe nje uzozwa. Uthe mayeboshwa umkhulu washonela ejele. Uma eshonela ejele, iqiniso wawungalitholanga lonke. Iqiniso lalicashe nje emva komhlano wakhe. Hayi ngilalela uqhubeke. Kahle kahle umkhulu yena ufana nomuntu ofela icala elingekho. Welcome back mbukeli we-Black Life TV. Isiqephu sithi sikhipha izimfihlo and myself Mlangeni Magasela. Nginobhuti oseduze kwami naye futhi uze ngaleyo ndaba ngithi naso bawuthi useyazi leyo ndaba kule show ukuthi yiphi indaba. Indaba yegaxa, indaba ukuthi isigumuluke sisho lokhu okuseyinhlizweni sesibona ukuthi asikwazi ukufa nako. Noma ngabe kuzosikhosta into engakanani but kubalekile ukuthi senze njani sikhiphele ngaphandle. Sawubona bhuti wami njani? Sawubona sisi njani? Ngiyaphila. Ngicela bandla ubhuti abingelele umbukeli bese yazi ukuthi uqhamukapi. Sanibonani mabukeli, ngiqhamuka e-Push Up Stini, ngibhalele i-Black Live ngesimanga sokuthi kunento sesiwami engihlupha isikhathi eside and lento iyangidla ngoba angisakwazi ngisho ukuhlala kahle nasekhaya. Shuthi ngo-2001 nginosisi wami omncane ozalwa uma ukuthi sihlukene ngobaba. Okay. So uma ngabe ngihlala nawo sisi kube khona isimo engisenzayo esingekho sihle kuyena, ngaze ngagcine ngimdlwengula. So manje leyo nto isengihlupha isikhathi eside ngoba ekugcineni ngenza leso senzo akugcinanga kuboshwa mina, kugcine kuboshwa umkhulu wami. So umkhulu wami wathi uma eboshwa wagcina yena eshonela ejele. Hayi wena. Uma eshonela ejele leyo nto ke isingidle ngaze ngabona ukuthi kufanele ngize ngiyisho kunina la kwi-Black Life ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngiyikhulume nabantu basekhaya ngesimanga sokuthi ngiyasaba ukuthi uma uzoreacta ngenye indlela. So angazi ke noma mhlambe usisi angakwazi ukungisiza ukuthi ngikwazi ukuconfessa kuyena umzali wami noma ngikwazi ukukhuluma naye, ngikwazi ukumbikela lolu daba lolu ngoba ngisalala ngisho ebusuku ibonakalise ifikayo zimbi. Umkhulu uyafika athi ufuna ngikhuluma iqiniso kumzali wami ngoba lento isingihluphe ngale ndlela eyisimanga. Ngani nanokuthi ngathi mangithi ngiyamtshela uma ngimtshene kanjani. Okay. So sesomncane isikhathi umnukubezwe neminyaka emingaki? Wayena 8 years. Wami. And umkhulu ufika kanjani ekutheni agaxele kuleyo nto? Into eyenza ukuthi agaxele imina owayetshela usisi wami ngoba yimina ongangimhambisa esikoleni ngangafuna nje somuntu because ngangisaba ukuthi uzoveza iqiniso kumama. Ngase kuba yimina ke ngithi awuthi umkhulu uqamba amanga ngesimanga sokuthi nami sengisabela i-reputation yami ngoba phela ngimdala kunaye. Sengisabela ukuthi uma eveza lonto emndenini ngizawubukeka kanjani. Uyabona, ngase kuba yimina engimtshela ukuthi no, it's umkhulu okunyukubezile ngoba vele nosemdala. Impilo yakhe sengaphela noma yini kanti angiboni lento ukuthi ekugcineni ngidonsela amazinyo abushelelezi. Ngila ngikhona nje kwi-Black Life ingoba nasebusuku uyafika angisalali ngisho amajita angisahlali nawo ngoba ufika noma ngihleli namajita ke manje afike as image yosibonakalisa afika akhulume nami ngqo athi ufuna iqiniso. Ngicela umsebenzi wami ukuthi ngizama ukusiza bhuti wami. Yeah. Lokho ufuna ukusho kube impumelelo. Yeah. And angithi uya understand ukuthi konke lokho kuzokuphoqa ukuthi kube ne-case against you. U-ready for that? Angiready nje kakhulu because vele sekufana ukuthi ngiboshiwe ngingaphandle because angisakwazi ukwenza izinto eziningi. Into nento engiyenzayo kufika leso sithombe kuqala and futhi uma ngibona usisi wami kufika leso sithombe leso ukuthi ngake ngamnyukubeza and lokho kungiphethe kabuhlungu uma ngimbona usisi wami ile yandlela nasesikoleni akasafunction kahle, akasakwazi ukuthi enze izinto kahle. But kwakwenzakalani bhuti wami ekhanda lakho? I'm sorry to take you back but okay, as in ngicela ukuzowenza lokho okufisa ukuthi sikusize ngakho. I don't think it's fair for me ukuthi
ngikubuyisele emuva la ufuna ukuthi ubaleke khona. Yeah. No, akunankinga, ngilindele noma yiphi imibuzo. Sure. Ngilindele noma yiphi So what imibuzo. was happening back then? Because umuntu ona 8 years, mhlawumbe munga estimate uneminyaka emingaki wena, mhlawumbe abantu wana ask ukuthi uneminyaka emingaki njengamanje. Ngangina 2021. 26 or 27 la. Usukhulile. Yeah. So mina I believe ukuthi into esuke ishiwa abantu ngaphandle yenzeka ukuze makuthiwa unedemon. Because laphana kwakusayingane ngempela. And angiboni ukuthi mhlambe ngabona umuntu wesifazane enganeni encane. So idemon into nje yangifica nje ngaleso sikhathi. Wesiphathi ke ngangiphuze notshwala ke futhi. So angeke ngikwazi ukuvika ngotshwala because utshwala akuyona into eyenza umuntu abhede. Umuntu ubheda yena because nawe sesiyazi ukuthi uma ngabe ufuna ukuphuza utshwala noma mhlawumbe mangabe ufuna ukuxabana nomuntu umphuzela utshwala. So ngingeke ngiblame utshwala, ngisho ukuthi kwaba yisenzo nje sedemon. But sengiyabona manje ukuthi ekugcineni kosuku kunezinto ekufanele ivele eyilimaze umntwana isikhathi eside kakhulu. Nami engibona ukuthi ziyokhulula umntwana bese ekhulula noma because uma wadide ukuthi umkhulu angayenza kanjani lonto ukwese umfundisi yabo bethe abantu, so angayenza kanjani lonto. So yayithi ngilimaza kakhulu ngoba nami igazi lami futhi umkhulu ozala mina ukuthi agcine eshonele ejele ngesimanga sokuthi wenza into yena ekuthiwa akayenzanga ishiwe yithini. So leyo nto ingiphethe kabuhlungu. So sengilindele noma yini engenzeka noma ngathi angiyejele futhi ngivele kuyafana ngeke ngikwazi ukubuyela ekhaya. Fanele ngivele ngihambe ngiyoboshwa ngimele icala lami engalenzayo mina. Esihlangane nemeta ngithi kazi. Yeah. Kwaphela umkhulu nje bezeshona kwenzakalani wamelwe inhliziyo noma kwaba khona izinto ezenzakalayo lapha. Abazange baze bangitshela udaba-ke ngoba nami ngalizwa selishiwa abantu abadala endlini. Mina ngangibuya eThekwini ngalizwa selishiwa abantu abadala-ke ekhaya ukuthi hawu umkhulu usethule. Angazange ukuthi kwenzeke khona ejele because ngangingayi ngisho ukuyomcheck. Kodwa ngicela ukuthi ngivele ngizama ukutholela uma sizwe ngayo ukuthi uzothatha kanjani lo daba. Ngiyazi kunzima but I'm very proud of you ukuthi ubonile kubalekile ukuthi usho into engaka and ihlungu awubulalanga umkhulu kuphela ubulale ngisho nengane. I'm sorry ukuthi ngilitshela iqiniso. Usumbulala nje umuntu most especially uzomnukubeza kuleya age lesamncane. Angisho ukuthi ngcono mase kambona umuntu wesilisa kodwa usuku destroyer nje mentally kunzima ukurecover from there. But ngingabo kwami akubo kwaNkulunkulu nawe noNkulunkulu wakho baba. Yeah. Bukelo waBelek Live TV isasa sensitive story. Umzimba wami angazi ukuthi angenze njani njengamanje but it's not about me, it's about umuntu odinga usizo because thina Black Life TV umsebenzi wethu nesiqashele kona ukuthi senze sure ukuthi siyafinyelela kulezi indaba lezi abantu kunzima ukuthi bayikhiphe. And mase befike la ekutheni nabayikhiphe khona noma kusuke kuthusa because egcineni angeke ngize kushintshe nami ngumuntu. Kodwa ke siyaqhubeka nohlelo. Uhlelo luthi sikhiphe imfihlo. Sinikeza ubhuti ithuba lokuthi akhulume noma akamzalayo. Amtshela ukuthi usiswakhe emncane ona 8 years wena ukube zoyena kodwa kwase kuboshwa umkhulu. Umkhulu meboshwa baphinde yena washonela khona ejele. Mina uMlangeni Magasela nginikeze ithuba ukuthi zama ukuthola uma Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome to voicemail. Please leave a voice. vele uma ngathi ayibambe ifoni. Hello. Yebo sawubona ma unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noMlangeni Magasela from Black Life TV. Sikuhlelo olubizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. Yebo.
Sandra sami ngicela ukuthi uma ukuthi unaso isikhathi kunobhuti oseduze kwami uthi undodana wakho ofisa ukukhuluma nawe. Okay. Okay, ngicabamba kancane. Manja Ngiyaphila njani? ngiyaphila. La ngikwi-Black Live kunodaba engifuna ukukutshela lona. Ngiyazi ukuthi emva kokukutshela uzobe usungasafisi ukukhuluma nami. Mhlambe futhi uyobe usungasafisi ngisho ukungibona njengendodana yakho eyodwa ekuphoxile. Yini kanti kangafuna? Yangazi mangayiqala kanjani. Angazi ngayiqala kanjani, inzima kakhulu. Inzima ngalendlela le. Kodwa engifuna ukwazi ukuthi kubona kukonke ngiyakuthanda mama, singakaqhubeki nenkulumo. Hayi ukuthi mhlambe okwenzeka, mhlambe ngakwenza ngoba mhlambe kungakona ukuthi ngiyanithanda noma kungakona ukuthi ngiyakuhlonipha. Hayi awukhulume ngibuza ukuthi kahle kahle ufuna ukuthini kimi? Ake ukhulume ngani yami. Lama angazi ngayiqala kanjani. Uyakhumbula lama ukuthi kuke kwanecala elake lenzeka lenziwa umkhulu wagcina eboshwa kudadewethu. Yebo, manje ukuboshwa kwakhe umkhulu uzoxakeka ukuthi ngena kanjani kona, kodwa uma ungangiphi indlebe nje uzozo. Uthe mayeboshwa umkhulu washonela ejele. Uma eshonela ejele iqiniso wawungalitholanga lonke. Iqiniso lalicashe nje emva komhlanu wakhe. Hayi ngilalela uqhubeke. Kahle kahle umkhulu yena ufana nomuntu ofela icala elingekho. Ngoba umuntu wanyukubeza usisi lo mncane imina. Hayi wena. Manje kahle kahle nje ngicela ungizwe kahle mama. Manje ngithe nje angibhalele iBlack Love ngoba vele ngiyabona ukuthi nokuphila akusangifanele, vele umkhulu uyangihlupha ebusuku. Yoba sengihambe nezinyanga ngaqeda ngithi ngiqiba lona leli hlazo leli aligqibeki. Kodwa nje mama engingakusho kukona kukonke ngiyaxolisa vele sengiyinikele vele ukuthi nasemaphoyiseni ngizoyinikela. Ayikho into osayixolisela. Ayikho. Ixolisa kanjani into enjalo? Uyinhlobo nengane wena ngempela. Ngiseyingane yakho kodwa mama. Hayi awuseyona. Ukhona nomgodo okulahla umuntu. Hayi mina ngiyakulahla. Ngiyakulahla. Shoze phela wena uyona ingane wena. Yazi uyinyoka ingane, sazi isipoki. Uyisipoki phela wena mawunjalo. Ha, uthule nendaba engaka. Isikhathi esingaka. Alikho kodwa igama mali lisolve yonke lento ngaphandle kokuxolisa, nawe uyakwazi lokho. Hayi wena udinga ukudilika jela, ayikho indaba yakho. Dilika jela nje indaba yakho nje angiyikhuluma. Hawu usukhulumela phansi kanti ugila imkhuba. Hayi udodo wengane wena. Hayi udilika jela okufunayo. Ngitsolele phela mama, isitori angithi ngiyasichaza manje. Iyona ndlela engibona iyindlela ukuthi ngenze ngayo ukuthi ngivele ngidume kumhlaba wonke. Mhlambe nawe ubuzongixolela. Hayibo. Ayikho into engaxolela yona mina. Ubulala ingane, mfana uyibulele phela. Uyibulele phela lengane wena. Uyibulele nje. Wawungenelwe yini ngempela? Kodwa mina nawe masiyazi ukuthi ekukhuleni kwami vele akaze kube kuhle ngalahlo ubaba. Ngine stress, uyakwazi nawe mali okufuze ngabe uyangixolela nje mzali wami kodwa ungizala. Manje lo kusho ukuthi enza lento yenzile. Angisazi ngizothini ngiphelelwa amagama. Ufanele ungazi, usigila mkhuba wena, ufanele ungazi. Lokho kusho ukuthi igazi usuyaliphika. Hayi ngamane ngiliphike. Ngamane ngiliphike nje. Ihlela kunayo ngisho ubaba manje umkhuba yakho. Dodo wengane wena. Hayi, kulungile mzali wami kodwa ke okwazi mina ukuthi ngiyohlala ngikuthanda noma sengiyinikela vele emaphoyiseni mina ngiyisa mina. Ngoba lesenzo lesi vele kufanele ngisijezele. Hayi.
yazi hamba ungasabuyi. Hawu kuye yini webani ungamhlola. Ngiyabonga sisi. Ngiyabonga. Uzizwa kanjani? Sekucacise ngokusobala, sekucacise ngokusobala ukuthi angidingi. Eyikhona into esengisenza. Siyamblame yini? Isenzo esenzeka sibi kakhulu. And ngiya-understand ukuthi kwafika nje umoya omumbi, wayithola usuwenza into ongayifuni, wahlala naye iminyaka. Kodwa do you have a girlfriend? Yebo nginayo. So yona naye izoqhamukisa ithola ibhomu kanje noma uzozama ukuthi uyitshele? Hayi, kungcono sisavele ayithole lo muntu. Akuvele ngingamtsheli ngoba vele kuyafana. Usisi wami alithola lo daba noma umama njengoba selitholile uzohamba umtshela ngoba vele uyintokazi yaziwayo vele ekhaya. Ayisekho into engizoyenza. Ngiyabonga ukuthi egcineni ugcina ubonile ukuthi kufanele ukwenze lokho. Ngiyabonga nakeni mkhulu for showing up ngendlela oshowe, because vele egcineni justice needs to be done. Nalesisho lesi esithi okumnyama okwenzeke ebumnyameni kuyavela ekukhanyeni sengisibona ngami manje. Yeah, baba, sorry. Qine nje baba. I'm proud of you and umphathi kadesho ukuthi ngiyakwazi nokuthi akulinde ukuthi uyolivula icala uzowafonela yena amaphoyisa. Hayi inkinga mntama ngingakusho ukuthi ngiyabonga. I'm sorry ukuthi udecide uzobosha phambi kwami. Hayi into engizoyenza nami. Ungikhuleke noma ususetshele sicela uNkulunkulu uxolise nje naNkulunkulu for isenzo sakho. Mhlawumbe ngoba ngenzeka namkhulu ubulawa ukuthi esemdala ewumfundisi uhanjiswe ejele. Ikhehla Nkosi yami. Futhi kube ukuthi nesikhathi sakhe meseshayile ngesazi. Kodwa nako konke lokho nje ukuthi umuntu omdala experience ukuhlala endaweni enjeyana ngento angayenzanga. Mina into engibongayo nje kusanomuntu osafisa ukukhuluma nami. Osakwazi ukuthi angidilizele iyalo noma kungafanele. Yeah. Ngibonga lokho. Siyabonga mfethu. Siyabonga. Laze lapha laphlongo lolu daba bafethu and a very sensitive topic. I know baningi abantu abadlule intweni enje uthola ukuthi ugaxela abantu abangahlangene and umuntu osuke imbangela yayo yonke lento usuke eseduzane and kungelula ukuthi umndeni ungamsola or babone ukuthi kahle kahle inkinga isendlini. For ubhuti ukuthi abe brave noma ngabe mesephoqwa izinto ezenzakala empilweni yakhe, mengakwazi ukuthi ahamba ayi police station engazanga ka Black Life, but ufuna ukuthi ayindlale ngayo yonke indlela angayenza. And ready and prepared ukuthi uyejele. Nomphathi kushilo ukuthi hayi abakwazi ukuthi bathembe ukuthi uzoyinikela. Kubalekile ukuthi avela thathwe nje. Siphinde sibonane kwi-episode elandelayo bafethu. Ningakhohlwa njalo ukusubscribe. Ngiyanithanda. I'm out.